Ngiyanibingelela abalandeli. Cha, ngithi ake ngibonge nje. Kunabantwana la abathi mkhulu lo msebenzi wakho muhle kakhulu, siyawubonga. Ngigxabeza ngenkulu kabi i-airtime le. Bathi cha, ukuzibongela nje. Le mithi yakho oyikhiphayo iyasisiza kakhulu. Cha, kuyangithokozisa nami mengizwa lezo y'ncomo ey'kanjalo. Kuyabongeka nje lokho kuhle kakhulu. Ngithi kubantwana laba abangifakele i-airtime, ngithi hhayi akwande, bakhule, baphumelele kona konke abakufisayo. Cha, nakuba kungeyonanga inhloso yale channel le ukuthi abantwana bakhiphe i-airtime. Kuwukusiza nje ukuthi nikwazi ukuthi nani uma benifisa ukuzenzela nizenzele. Omkhulu-ke nogogo basavumile ukuthi ziphume lezi nduku. Nabo kunabantu abanye abazinyanga la kuma-social media abalwisana nayo le channel impela. Asebeke bazama ukuyivala nje isikhashana ey'ningi, kodwa-ke namanje siloke siqhubekile njalo. Ake senze kanjena-ke manje. Akuwuqonyile Intombi okade wawuyifisa, kodwa manje ilokhu ikwehlula ngamagama. Uyabona ukuthi hhayi le ntombi uyayithanda, kodwa manje uma ngabe ulokhu uthi uyazama ukhuluma naye, hhayi cha impela, hhayi imise kabi ngamagama impela. Ayifuni ukukuqoma, inenkani. Yenza kanjena-ke, lo muthi lo ngiyakubuza ukuthi Incwadi Yothando. Yenza kanje, awuthole ikhanda ley'bululu. Uma uqeda ukuthola ikhanda ley'bululu, uthole inhliziyo yengwenya. Uma uqeda lapho ngitholela umuthi ubizwa ukuthi ilukuluku. Mase uthole ilukuluku, buya awutholele umzunywa. Wawuthola umzunywa, thola indabulalivala, bese uthola umalelisa, bese uthola umunyu wamampondo, uthole umuthi abawubiza ukuthi undiyaza, abanye bathi isindiyandiya, bese ungitholela amafutha encwadi, phinde ungitholela amafutha emfizi. Ngifuna wenze kanjena-ke manje, thola igazi lakho lasovalweni. Methi ovalweni-ke abantu babuye badideka abanye, angazi iphi indlela engingayibeka ngayo. Uma umuntu wesilisa unezibele, so la phakathi kwezibele, phakathi nendawo kwezibele zakho, uma usuke umuntu wesifazane namabele, kodwa lo muthi lo ulungele abantu besilisa okade eyishela intombi, umuntu inenkani ingafuni ukuqoma. Phakathi kwey'bele la uzokhipha igazi lelo, but igazi lasovalweni. Ngifuna ukuthathe-ke manje uxove nalo muthi, hhayi lo muthi lo usugayile wonke, uhlanganisa ube impuphu ebushuzelayo, bese kuhlanganisa negazi lakho. Bese wenze njani-ke? Thatha iphepha-ke manje eli-blank, yabo kula maphepha amhlophe engenabo ulayini, khona babizani, bayibiza bathi ama-rim paper beso lesilungu, ngazi noma ngisho ngendlela eyiyona. Uma bethola uma uthola lelo phepha usuyaqala-ke manje uyabhala, ubhala incwadi-ke la, ubhalela le ntombi lo kade wawuyifuna, enenkani, ukhuluma naye enenkani, ayifuni ukukuqoma. Into enzayo uyabhala la, ngesikhathi ubhala uyakhuluma, ukhiphe izwi uyasho ukuthi sibani bani, ngiyakudinga le nkani onayo ayiphele. Wenza kanjena-ke bese usebenzisa lo muthi. Mase uqedile ukubhala le ncwadi, thatha umuthi lo, angithi lo muthi usuwuxubile namafutha, ugoqe ngaleli phepha leli, bese uyawushisa. Shisa lo muthi lo, lesikhathi ushisa lo muthi kumele ushise ebusuku ngabo-12, 12 impela lo wasebusuku, ugoqe ngaleli phepha leli olibhalile, uyawushisa lo muthi. Kumele aphandle futhi uma ushisa, awushiseli ngaphakathi endlini, ushise lo muthi, ushisa leli phepha leli, olugoqe ngalo lo muthi lelo kade ubhala kulona. Ukhulume uthi lo muthi lo ngiyalithuma, uthi ngithuma nini amadoda amakhulu, ngithi hambani, ngihambiseleni lo myalezo kusibani, ngisho ngegama lo muntu omfunayo. Uthi ngihambiseleni lo muthi, ngihambiseleni lo myalezo usibani, phinde ukhulume uthi sibani, ngiyakudinga, ngifuna ube owami. Ngithi yonke le nkani unayo ayiphele, wena ngifuna ungiqome, kunama ngikhuluma nawe uthambo lale nto engiyishoyo, uvume yonke into. Mase uqedile kwenza lokho, uzolinda ngithi manje ushe lo muthi uze uphele. Into ezokusiza la ukuthi ungabi mningi kakhulu umuthi owuthile ephepheni leli olibhalile,
awube mncane bese uyalayitha ukuze izosha kanye nephepha. Uphinde futhi ngosuku olulandelayo ubhale incwadi futhi ufake lo muthi wenze njengoba futhi kade ngishilo, ufake lo muthi ushise futhi bese futhi ngosuku lesithathu uphinde ufake lo muthi ushise futhi bese uyayeka-ke lapho uphinda kuyona intombi. Uzobona-ke into ezofika wenzeke intombi kuyobe usuku ezokuqoma ngalo lelo. Siyathokoza, amen.